Elele kinina nonke amaNazaretha. Ngicela ukuba ngibonge ngithokoze kakhulu isibusiso esikhulu kangaka enithe nanginikeza ithuba lokuba ngibe khona lapha entabeni eyingcwele ukuba ngizokhonza kanye nani sizwe sikaZulu esiholwa uNyazi ngokohlelo lwezenkolo yesintu sakithi kwaZulu, okuyena umprofiti uNkulunkulu njengesizwe asinikeze yena ukuthi akwazi ukuthi konke esikudingayo ngokwenkolo yesintu sakithi kuhambe kahle futhi kube sohlelweni. Ngiyathokoza. Ngiphinde futhi ngizwakalise ukubonga okukhulu, ngiphinde futhi ngiphathe yona indawo engcwele lapha entabeni esikuyona ukuthi yila kumele siyigqaje khona ngamasiko ethu. Kufanele lapha masilapha kule ndawo sazi ukuthi yilapho sivunula khona imvunulo yakithi, yila sishisa khona impepho, sithinte nabadala, iy'thunywa ney'nyanya zakithi ngemindeni ngemindeni, ngamunye ngamunye. Ngicabanga ukuthi iyona ndawo yokugcina le, ngingasasho igodlo zesizwe, ngisho nje ngoba silapha entabeni ukuthi la sithinta khona konke okuyusiko lwethu. Ngicela ukuthi ngikugunyaze lokho nina besilo. Bengingezile nina besilo ukuzokwanda kakhulu ngenkulumo, bekukubingelela nje nokuzwakalisa injabulo enginayo ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sibe ndawonye kule ndawo kukhona amakhosi. Ngijabula kakhulu mangibona amakhosi, ngenhlahla amakhosi amaningi esinawo khona lapha ngibambisene kahle nawo, futhi ayikho futhi inkosi engingabambisene kahle kabi kahle nayo. Onke amakhosi sibambisene kahle nawo. Bengingezile nina besilo ukuzokwanda kakhulu ngenkulumo, bekukubingelela nje nokuzwakalisa injabulo enginayo ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sibe ndawonye kule ndawo kukhona amakhosi. Ngijabula kakhulu mangibona amakhosi, ngenhlahla amakhosi amaningi esinawo khona lapha ngibambisene kahle nawo, futhi ayikho futhi inkosi engingabambisene kahle kabi kahle nayo. Onke amakhosi sibambisene kahle nawo. Ngingaphothuli kodwa ngingakhohlwa futhi ukubonga kakhulu maNazaretha, kodwa futhi ngiphakamise kakhulu kuNyazi lwezulu mhla lufika esigodlweni kwakhangela. Anginawo amazwi okubonga umkhuleko enafika nawo. Ubaba wahamba wabusisa nesibaya esakhiwe yinina Zulu, engicabanga ukuthi umsebenzi waso namhlanje, ngoba kade nilandela konke okwenzakalayo, ngoba sike sahlala nobaba isikhathi. Ngiyamthanda ubaba ngoba akatha uyikha phezulu ukuthi cha, kuzohamba kahle konke namacala khona. Ukuba mfushane nje nina besilo, amanga angeke eze emelane neqiniso. Ngicabanga ukuthi nizibonele nani, akukho okungesilo iqiniso esihamba nakho. Ngabe angikho lapha, ingakho nobaba wangigodla ngisemncane, ngoba wayazi amaqiniso, nina besilo. Ngithi sengiphothula nje, ngicela ukuba ngibonge kakhulu oNyazini lweZulu, ngibonge kakhulu esilweni esingizalayo naseNdlovukazini ukuthi ubuhlobo, ngoba ngiyaqala mina ukuthi ngifike lapha ekhaya, kodwa ngokuthi bona bayihambile le ndlela, uNyazi lukuqinisekisile ukuthi nami ngiyaqhubeka nayo. Ngithokoze nina besilo, ngithokoza kakhulu Shembe uNyazi ukuthi ngizinikele, ngikhona ngenhlahla nawa namaduna engibambisene nawo, siyohlezi sikhona nhlanzi, siseduze kwakho, sikuvikele, sihambe nawe ukuze isizwe sihambe indlela eqondile nendlela enobuNkulunkulu. Sikhona thina Nyazi lweZulu. Ngiyazi ukuthi izibongo zethu noNyazi cishe zifane, basiphika besazi. Nina besilo, ngithokoza kakhulu akuthi nginifisela, ngoba ngiyazi ukuthi ngoba nilapha kule ntaba nje nizokhulekela futhi nizocela uShembe umdali unyaka umusha, unyaka onezibusiso, unyaka oyimpumelelo. Ngakho-ke nonke ngamunye ngamunye, ngoba nilapha, akuthi yonke imikhuleko yenu enize ngayo ukuzoqala lo iwona new year wethu ke lona, ukuthi konke kuhambe kahle, zonke izifiso zenu zemukeleke ezulwini. Nami ngokunjalo ngiyanikhulekela, ngiyathokoza, inkosi inibusise.